but the way esixoxelwa ngaso le story ngathi babe ndawonye so mayeka ehla ukusho ukuthi wayene ability uAdam ukuthi no uthele uNkulunkulu. Hallelujah. But ngenxa yokuthi he failed as a leader uNkulunkulu ambekile wahluleka Enkosi yami. wadla naye. Ngiyathandaza lithi iBhayibheli sebedlile bazibona benqunu. Hallelujah. Into ebuhlungu bazalwane, there is that moment in a journey of ukholwa la othi sewudlile khona uzwe ngathi khona into esukile kuwe kaNkulunkulu. But into mfundisi isuke ingasukanga kodwa isuke ivuselela unembeza ukuthi buyele endaweni right. Hallelujah. Because umoya engcwele akashiyi. That's why uNkulunkulu noma esonile uAdam lithi iBhayibheli the same time ayeza ngaso kuye wezwakala ehla ethi Adam kubi. Because awuthi ngona bese yashiya, awuthi ungabheda bese iya, kodwa uba nawe ukuthi akubuyise endaweni. Hallelujah. So uAdam esonile lithi iBhayibheli wehla uNkulunkulu mayehla as usual wathola ukuthi akasekho endaweni. Hallelujah. Because baningi base Eden kodwa endaweni. Hey moya engcwele baningi semasontweni kodwa basekho kuKristu. Baningi bakuma position kodwa basekho kuKristu. Abanye basele nama-title. I am the apostle, I am the bishop. Kodwa kasekho umnikazi wethu.